Baba umpostoli egameni elihle lenkosi yethu Jesu mama umpostoli ngesibingelelo sethu isivumo sethu uJesu Kristu kuyinkosi abafundisi abefundisi abakhona bebekhona phakathi kwethu fundisa uZondi makukhona nabanye bese babavangeli egameni lenkosi yethu Jesu babingelele egameni lenkosi yethu Jesu ngithi uJesu Kristu inkosi amen. Omama bonke abasha uSunday school obaba bonke ngiyaxolisa ukugcina ngabo amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngicela ukuqala ngixolise bazalwane ukufika ngalesikhathi sihlela indaba yesakhiso lapha phezulu bese obonana nekhansela ubalisakhele incwadi esokwenza samukeleke siqale makuqala umsebenzi wakhiwe kungabe bikho ingqina bezosivimba belicela ukuthi ke size namhlanje njengoba sinisibona sifika ngalesikhathi ngiyaxolisa kakhulu bangcwele amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyethemba ukuthi niyasixolela kuleso sigaba amen. Ngime phambi kwenu uzonamukela ukuthi namukelekile kakhulukazi sinobaba umpostoli uThibande phakathi kwethu nomama umpostoli nabefundisi emafatini umfundisi uZondi baba umnikati. Siyabonga kakhulu khona benu ninonke niphumelelile bazalwane niphume endaweni ezikude nasebuduze uzohlanganyela endlini kaNkuluNkulu njengomkhuba wethu sonke thina bangcwele egameni lenkosi yethu Jesu amen. uNkulunkulu makanibusise konke ukudela kweni isikhathi nishiya imisebenzi yonke emakhaya niza endlini kaNkuluNkulu nizophelelisa izimiso zikaNkuluNkulu njengalokhu inkosi uJesu isikhethile. Ngiyayithanda inkosi uJesu uma ikhuluma lamazwi encwadini kaJohn 15:16 uma ithi yona asikhethanga thina kodwa iyona esikhethile. Uma silapha bangcwele fanele siqonde ukuthi sikhethwe inkosi uJesu isikhethele kowayo umbuso okumbuso kaNkuluNkulu. Umbuso okunoma ikhona imbuso emelene nayo kodwa umbuso kaNkuluNkulu unamandla. Uyangithobisa kakhulu ngibonga ukukhethwa nami ngibe phakathi kwenu nawe kumele umbonge uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akwenze ube khona ube indlalifa embusweni kaNkulunkulu egameni kaJesu kunye noKristu Jesu amen. Ileyo ndlela engenamukela ngayo bese ngichaze indawo zikhona indawo la uma kukhona isimo esiphuthumisayo ngala ama-toilet la ekhona ngenzansi likhona labesilisa likhona labesifazane egameni lenkosi yethu Jesu ukuze sizizwe sikhululekile nikhululekile kuba khona phakathi kwethu siyanamukela egameni lenkosi yethu Jesu uJesu Kristu inkosi. Ngizocela ke ubuyisela kubaba umpostoli egameni lenkosi yethu Jesu amen. Jesu Kristu inkosi. Ngimkhumbula uJesu umhlengi ngimkhumbula